Sami. Yebo sami. Wazuba muhle kangaka nje ekuseni. Hawu phela ngeke ngihlale ngabe muhle ubabe khona. Uyile nje uhlabe khona. Ngelinye igiya-ke manje. Ngempela baba. Oh. Oh. Manje wathoza ukunconywa ngoku. Cha ngiyathokoza nami ngami ukuba nawe nje. Athi ngisukume ngikwenzele itiye. Ya ungenzele. Sengikukhumbule nje ukwenzele itiye. Ade uyazi ukuthi ngiyalithanda itiye. Oh. Hey sisi wathi ubhizi ngefoni usuku nosuku. Hey bhuti uzothanda ukuphapha nawe. Hayi. Awu uthule. Njani Thabe khulu ekuseni? Wabuka kangaka kwenze njani? Hayi wena ndodana ukuthi sekusuke kwavele waphela ubuthongo yabona. Manje ngase ngivuka nje ngoba seliphumile nelanga phandle. Hayi ngiyakuzwa Thabe khulu. Kanti ke namuhla ekuseni ngivuke nezinye izindaba Thabe khulu. Ungazini uma zokujabulisa. Awuze nazo ndodana lezo ndaba ngizizwa. Hayi Thabe khulu kahle kahle Thabe khulu into le ngokade ngifisa ukuyikhuluma nawe. Thabe khulu empeleni sengicabanga ukuthatha umfazi manje. Awu. Ndoda amadoda amandla asekhona. Hayi asekhona baba. Ubusulungise ezingaki-ke ndodana izinkomo? Ziyinkomo zoboya noma imali? Hayi imali baba bengiyilungisile. Hayi ngiyakuzwa ndodana. Ngiyezwakala Thabekhulu. Hayi. Ngizoke ngizame ukufonela ubaba omdala wakho le umchosomba. Intshaka afike ekwazi ukuyosicelela isihlobo esihle. Khona lapha nakuloya muzi. Kambe uthe abakwabani umakoti? AbakaSibiya Thabekhulu. KwaSibiya? La ngaphesheya Thabekhulu ey'tolo. Hayi ngiyakuzwa ndodana. Yebo Thabekhulu. Usebenzile lapho. Hayi angibonge Thabe angibonge kakhulu Thabekhulu ngalokhu Thabekhulu okushoyo njengamazwi aphuma kuwena. Hayi ngiyakuzwa Themba. Mfana ngoba kusesemini ngizofonela ubaba wakho omdala ngithi akafikeke ntambama nikwazi ukuvuka ekuseni beyosicelela isihlobo esihle. Hayi inkinga ayikho baba. Sengiyobona ngawe baba ukuthi sebefikile. Hayi akunankinga ndodana. Hayi Thabekhulu ngoba kusasesekuseni vele angijike ngapha entolo. Ngithi uphathe ukudliwa okuncanyana nje. Khona. Sisi wami, ungangiphelezela? Asihambeni bhutisa. Hayi asihambe sisi wami. Waze wayilamula sithandwa sami sobuye nale tila. Ngenzele wena-ke itiye bakuthi qede. Ngiyabonga sithandwa sami. Ngithulisela. Hey sithandwa sami ngoba nje umbona lo mfana ephuma uThemba. Ufika nezindaba ezimnandi lapha kimi. Ngathi uthi ufuna ukuthatha umfazi manje. Umfazi? Umakoti. Usekhulile-ke phela uma esekwazi ukuthatha umakoti. Kwakuhle kwethu. Ushona phi pho impilo enhle baba? Uphume noThemba bathe basala lapha ezitolo bayosithengela izinto ezimnandi phela ngithi sabazana. Hey, kwakuhle kwami. Inkosi impela. Sekwazi ngisho ukuyothenga oplastiki, hayi usekhulile umfana wami. Sesizothola nabazukulu. Ke begijime nje lapha uNkulunkulu uyazenza izinto. Uyazenza nje imanga. Ulishayile nawe nkosikazi leli tiye. Ha, usho kanje Thabekhulu. Liphuzu uzolizwa lizokwehla la isiphundu ngiyakutshela ngiyakuthembisa. Angithi phela ngangikulandela lokho mngami ubheke nje. Hayi, phuza baba ngenzele wena vele. Sithanda sami. Yazi ngiphethe indaba ezimnandi kanjani. Ngilalela sithando sami. Yazi babe. Kahle kahle. Bheka la. Okay. Sithanda sami. Ngicabanga ukwenza umfazi wami manje. Kade futhi sengikhulumile nobaba ekhaya ukuthi kusasa sizovela ekhaya kimi siletha amalobolo. Hawe ma, sithandwa sami. Hawe ma, ngempela kodwa. Ngiqinisile sithanda sami. Ngiyavuma sithandwa sami, ngiyavuma. Ngiyabonga. Yazi ngendlela engijabule ngayo awazi ukuthi ngijabule kanjani. Jabule mina sithandwa sami ukuthi uvume. But baby yazi ngicela ngikhuluma noma wakho kanjani. Nabazali bakho kahle kahle nje. Ngoba kusasa baby ngeke lenzeke iphutha ekuseni nje. Hayi, ngizokwenza Sobe njalo sesifike. sithandwa sami, ngizokwenza njalo kodwa nje ngizokhuluma nosisi wami. Yena bese kuthi angikhulumela nomama ke. Ayikho inkinga baby. Yabo baby, cabanga kuse-early kanjani. Ngoba o-11 ikhathi manje. Hambe ukhuluma noma wakho kusase early nawe ungitshela ukuthi uphendule wathini. Ukuze sazi ukuthi senza njani. So ntana ocingweni sithandwa sami kodwa nje ngiyabonga ngalesi sicelo sakho. Ngiyabonga sithandwa sami. Okay. Kufanele lezi insizwa ngisakhumbula. Ungifuna kuye uyibuke ngami. Umxhosa wami. Umxhosa wami. Eh bhuti ninjani kodwa? Eh siyaphila. Utabokhulu ukhona ekhaya. Hayi ngiyathokoza Ntabekhulu ukuzwe lokho. Umfana wami uThemba ngathi uthi usecabanga ukuthatha unkosikazi. Eh. Yebo Ntabekhulu manje bengicela-ke mfowethu ukuthi uzame ukuthola le nsizwa owuchoma ngapha nikwazi ukufika ntambama nizolalela ngapha. Niphathe ney'mpahla zokushintsha ngoba so nizovuka ekuseni kakhulu nihambe niyocela ihlobo kwaSibiya. Okay, hayi. Hayi ngiyothokoza kakhulu ukuthi abekhulu ukuthi ngigcine nifikile. Hayi ngiyabonga mfowethu. Azo. Insizwa lokhu kuyeza-ke manje. Kusendleleni. Hhayi oThemba sebezothatha umakoti ngeke sisawasha zitsha sesizohlala nje sichufela amafoni athu. Uyabhuqa bo empilo enhle phela ingane yabantu mayizoshada isuke ingasizi isigqila kusuke kuwusisi wakho. Usezowasha iy'ngubo lapha ayibeke kahle lapho iplazi iy'ngubo zakhathaza ayi mina sengikhathele. Yabona nje impilo enhle ngoba usangenzela itiyi uzoqhubeka ungenzela itiyi akusho ukuthi uma sibiya ngoba esezoshada la ekhaya useyisebenzisa la ekhaya uyingane la ekhaya. Kumele athenge itiyi hhayi thina siyocofela amafoni sasihamba siyogana thina yazi. Nawe-ke bazofike bekwenze nje mntanami kanti kube wena uyamlekelela uphile kamnandi niphile ngathi ngosizi. Siza mama kancane nje kodwa yena kumele engene la ematiyeni akline awashe ney'ngubo ethi ukuthi nje makoti shukuzi sazophumula phakathi la ekhaya azogana. Hayi ngcono ngoba uyothatha umakoti ngithembe ukuthi bamkhulise kahle ekhaya kubo ngoba phela nje ulivile kahle kahle uqonda ukungitshela ukuthi ulivile. Mama u-right kodwa mukushema mnyama ethemba lapha mnyama uzombona nje nawe. Sifuna isimilo sakhe thina ngendaba nobuhle bakhe mina sengifuna nje isimilo nje sakhe. Nyama. We Jesu. Yona kade Themba mayemthanda. Umsindo wethu. Uzosiwashela siphele asithi yelele yelele siyavuma umakoti ngowethu. Hayibo, hawu, umsindo wami. Hayibo. Awusasewena kumele kujabule wonke umuntu awukahle wena. Hayibo. Awuboni nje umehluko. Awuboni. Wani? Awuboni nje umehluko. Hayi kahle wena Zandile. Hayi kahle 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 kahle. Buka la. UThemba uthe ufuna ukuthi ngibe unkosikazi wakhe. Namanga oh. Ngiyacela sisami. Ngiyacela. Empowering. Hawu phela usazothumela abakhongi. Manje nje abakhongi kumele beze la ekhaya. Kusasa lokho kusaya ekuseni. Okay sisi wami, ngicela ukuthi ungikhulumele noma ngoba wena phela noma manje ni kanje. Okay, ngizokhulumela yezo. Okay sisi wami, nkosi yami. Hawe maya. Hawu ngani zami yini? Najabula kangaka kwenze njani? Cha phela uxoxa nomama ngani zami. Ngijabula kangaka. Hlala phansi ma. Hawu angihlale ngani yami, hlala Ngihlale phansi ma, ngihlale phansi. Ake ngihlale phansi ngani yami, ngeke ngixoxe. Ngathanda jabula kangaka phela. Ake ngixoxe ngani zami, ake ngixoxe. Usisike kusasa. Usisi kusasa. Ungitshela ukuthi kunabantu abazofika la Abantu ekhaya. abazofika la ekhaya. Uzolotsholwa ma. Uzolotsholwa. Ehene. Uthuleleni? Yebo. Hawu ngani yami. Uzolotsholwa kusasa. Kusasa Yebo ma kusasa uzolotsholwa. uzolotsholwa. Manje nje besicela nje usenzele into eyodwa. Eyodwa kusami. Usitshele nje ubaba kuphela. Ubaba wenu. Usitshele nje ubaba kusama siyacela. Ngaze ngajabula ngani zami. Hawu ngaze ngajabula. Hey usami. Indodakazi yami yokuqala ke ngiyotshela ubaba wenu. Ngabe wona lo msebenzi. Ngabe wona lo msindo lona ubanga ngapha endlini. Cha baba, ngilinde indaba ngixoxele indaba ezimnandi engikhuluma ngey'ngane ngale kameleni. Indaba. Yebo baba, angisuke ngisaphosta amaseko. Uthuleleni. Kuzabakhongi kusasa lapha ekhaya. Abakhongi. Uzolotshola uthuleleni baba. Ah, thuthi Baze ziyangena. bakuhle kwethu. Thuthi ziyangena-ke kumlisi kogumede abakhonza nababuya ngamahlahla. Ho, kwathi angigile. Ngize kanjena. Ho. Zazinhle lezo ndaba lezo Ayi nkosikazi. cha baba, ngisazi ngisho ukulinda sha, ngisazi ngisho ukulinda. Kube sekusile ke ngibonela abakho ngokukhulunywa ngabo. Angisazi ngisho ukulinda baba. Sizothini nkosikazi ngoba vele sekuntambama nami akungibekela amanzi. Ninjani bantu basemzini? Siyaphila makoti. Ufika nini kuleli? Asifike ekuseni. Hayi siyabonga-ke nizosisingaza. Themba ke ndodana ngoba usuthathile lolu hambo mfana wami. Umthatheke umakoti uyamethemba Hayi ngiyamethemba kakhulu Thabo. njengegama lakho. Yebo baba. Singaphoxeki. Angeke ngiphoxeke uThabo. Bonga mina ke ndodana yami. Yebo. Ekuseni ngizohambela ngoba lo mama wakho uyambona ukuthi usefuna ukuthi ezohlala naye la uma umalokazana. Hayi ngiyathokoza kakhulu Thabo ukuzwa lawo mazwi. Ngiyabonga ke ndodana. Yebo baba. Sesabile. Sizozwana sesibuya ke. Emini. Hayi kungithusa kakhulu ngoba mama Hayi, ngiyalethemba ke. Usabile lo. Ekhaya koSibiya kwaSotobe. Undaba. Siyakhuleka. Ekhaya koSibiya kwaSotobe. Siyakhuleka. Size ngehlobo esihle. Mama, la bantu abala ngaphandle la kade ukhuluma ngabo izolo. Hawu ngampela baba. Eyi, Hawu awubaba uthume baba. Bengahlali isikhathi eside awuni ngaphandle. Awuthi ke ngibize umfana ngazothi ngibizele umfowethu. Yebo baba sheshisa baba. Hey Zamani. Zamani. Ba. Woza lapha mfana yini usalele? Ngizocela ukungizwele laba abantu abalapha ngaphandle ukuthi beze ngani la ekhaya. Yabo ngizokwenza njalo. Awuthi ke ngifonele umfowethu lapha ke iphuthume masinyane. Wabaphansi ndodana. Sizocela ubuhlobo obuhle la ekhaya. Asilwi. Yeah. Yebo mfana. Bathi bangakabanza balethe ubuhlobo obuhle la ekhaya. Oh, laba bede bekhuluma umama ade ekhuluma ngabe izolo. Ngizocela ukuthi uhambe uyogibela kule isahlahla nabona bayawazi umthetho ukuthi izinto zimanjani wena uzobe usuyibizela nje imali yakho oyithanda ukuthi uzokubiza malini. Angiyakuzwa. Iya kunjalo ndodana. Uphuthumeke kusheshe zonke izinto. Hayibo, engabe ngiyombaza kushoyo. Hlasela ngomnyama kwenze nje. Sithunyiwe. Sithunyiwe bakwaMpanza. Sizokwakha ubuhlobo obuhle. La singasibiyi. Hey, niswa koMpanza kuphi? Komele. Khona impela mfethu komele. Hayi. Ngiyanizwa emadoda. Kodwa phela niyazi ukuthi izinto ey'kanje before iqale kuke kwenziwe izinto thizeni njengemvulamlomo. Bangizocela-ke ukuthi nisiphe imvulamlomo kamfowethu la eceleni. Sodoma nakho-ke siza. Nakho-ke Sodoma. Ngiyabona madoda. Hayi kanti umphimbo wamfethu lana womile. Njengento engathi ungawumanzisa mhlawumbe usengakhuluma kangcono umphimbo usungazi. Besimhlelele nalokho Sodoma. Woza Mcosana. Oh. Hayi. Siyanizwa-ke madoda. Cabanga ukuthi nomfethu usejabulele manje. Siphathele nje. Siyanizwa ke madoda ukuthi ngendlela lena nifike ngayo ukuthi nizifikele nani kodwa phela kufuneke yonke into ihambe ngomthetho. Bengisacela nje ukuthi ke ngihambe ke ngithi kuyoxoxa nomama ngalena endlini. Ngizwe ukuthi uthini. Sodoma. Ayiyo insizwa yakwethu leyo. Umnikazi waleli khaya yena mnumzane. Nkosikazi, uyazi laba abantu abangalena bathi basuka lapha kwaMpanza koMary. Mpanza komele. Yebo kunjalo nkosikazi, basuka kwaMpanza koMary. Baba, engadlulela kwenye indawo. Hayi kwaMpanza. Kwenye indawo ufuna ukuthi elotshelwe uwe uthuleleni. Cha baba, ngisho ukuthi alotshele emzini ingabe insizwa kule ndawo engamlobola. Hayi leyo mgulukudu Uyazi into engayenza. Uyatshela baba lo mfana. Mayenzeki leyo nto Uyatshela leyo, baba lo ngizovele mfana. ngiyibuyele leni. Amashumi amabili. Egoli lapho engihlala khona koVanda Esatshele Bay. lo mfana. Ngiyibuyele nenkomponi wami. Ngizocela ukushiya nje kanje. Baba. Baba. Oh, bakhonyana. Hayi. Uyakhala umfethu lana, umama lapha akaphilile kahle empilweni. Manje ngiyanizwa nalokho enikushoyo, ngizothanda ukuyibuzela nje phela abakhwenyana. Ngabe sona lesi sihloko ebenizosicela niyasazi yini? Siyasazi wendawo. Hayi, ngiyanizwa-ke. Kusho ukuthi ake ngiyibize lezi ngane lezi, ke ningitshengise lesi nithi nize ngaso. Mantombazane! Dlalani ngapha madodakazi. Hayi, boThabekhulu, yiwo-ke lawa mantombazana lapha ekhaya. Ngabe iyiphi le enizosiphuca yona bakithi? Sotoba siyayazi. Lena engale ngasemnyango efana into emhlophe. Hayi, mantombazane seningakhululeka manje. Awu, khulile ingane zami manje. Ayekho umuntu ofuna enye intombi. Oh, hayi. Ngiyayibona indodakazi yami lena. Hayi, bekuyiyona ngane ebengiyithanda kakhulu yona lena. Cha, ngingacabanga njengoba ubuke wachaza waseqaleni ukuthi sizocela nje ukuthi abalokhuzana njengoba umama engekho right abakhungu ngesibakalele zona lezi nyanga ey'ntathu bephinde bebuye futhi. Hayi sisi wami. Hawu asithembe ukuthi uzohamba kahle konke. Ngithemba kanjalo nami sisi wami Nkosi yami. Hey. Hawu usuku namhlanje nje vele liyophela usuku mese simpandla. Senginguye oqedile. Hamba. Sezosala ngedwa ke la ekhaya mina. Hawu ngizokuvakashela nje kodwa sisi wami nawe uyazi kuseduze phela lapha. Sikuvumile nesi siqhaga. Hawu uzongesabi. Sami. Mhlawumbe ubaba useyile-ke nje wayotshela umama sosozwa ngomama ukuthi uzothiwani. Ya, ke sihlangene nomama ke manje ukuthi Eish. Yo, hayi. Ngaze ngajabula yazi. Ngiyajabulisa nje nami ayibo. Ubungenalo uvalo khathi sangale yakubakhona. Vele benginalo sisi wami. Ngiqhaqhazela nje bengithi. Kodwa kwasekudlulile-ke sesiyozwa ukuthi kuhambe kanjani. Yasibonga khona Nkosi yami ukuthi sekudlulile. Hayi. Sawa. Hawu, nobaba phela wayiphatha kahle. Yazi bengamthembi kanjani sisi wami? Bengamthembi baba, noma. Hayi, cha. Hayi cha, shame uyiphathe kahle. Sotobe ngiyambonga nje. Ungitsheleke uma senishadile uzobe wenzani? Ngqo. Ngoba ngibhizi nje ngihleka la endlini ngihleka ngempela. Ngijabuliswe yini nje enijabulisayo nje lokho khuluma kade kukhulunywa lapha nje kuyaroda. Wena thuleleni. Uma ngicela ke mfana umngane wami ukuthi wena uyahamba uyogana uyezwa-ke? Akuyi kogana kwabanzi uyangizwa-ke? Awusukuyi kogana ngane yami. Kodwa nje awusukuyi kogana uyogana ukhuluma ubeboshwe iminyaka emibili yonke ehlele ejele. Awusukuya ngane yami. Mana mama ngobani? Ibizwa ngani ngempela into eyenziwa umama? Hayi, Sambuza ha. We mama, yini ngempela nje lento nje leyo? Yini inkinga yakho mama? Yini inkinga yakho mama? Yini inkinga yakho? Uyicabangela wena wedwa nje wena mama, uyicabangela nje wena wedwa, angikwazi ukuthi unjani nje. Angikwazi ukuthi unjani. Uyicabangela wena wedwa nje wena mama wena. Lalela la. Awufuni nje Uyabona ukubona bangathi ucela sijabule. ukuthi ungathini lapha kimi. Ngicela uphumele ngane. Awusuka Ngicela uphume. Uzohamba uyogana ne. Hamba nawe ugana. Hawu cha. Hamba nawe ugana. Hayi suka. Ngalokhu ngikhomba mina. Ungakhombi mina baba. Ungakhombi nje. Angikhonjwa. Malokazana, malokazana, woza mama uzobona. Sihambile lapho besithunywe khona indodana nawe mfowethu. Hayi. Fika uma ubaba wakhona, hayi, ngathi abezwananga kahle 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 nomakoti wakho. Bathi yini mfowethu? Bathi asibuye enyangeni ey'ntathu, mgcozomba ngithi. Awu, ey'nyangeni ey'ntathu. Uthi akaphilile kahle, mase sichazela kubaba wakhona ukuthi hayi, umakoti usesibhedlela. Kodwa ngimzwile ekhuluma egcekeni ethetha emfokofisi. Ushafu naye primary befese sethuka khona. Ayi, kunzima. Imali bayithathile kodwa. Bayithathile. Bawumdala bazinyanga kanjani ekubeni ngifuna ukulobola manje mina, ekubeni ngifuna yenze kusasa into yami bawumdala. Hhayi bawumdala, ngizwa kahle into bawumdala mina. Bayithathile ifuna nemali. Kanjani bawumdala? Themba, obaba bakho lobo okhuluma nabo kanje. Hayi, ngiyaqala-ke lokhu selokhu ngazalwa. Abantu bethatha imali yomntanami. Bejike futhi bethi zinyanga. Hawu, amahlazo odake layo ukulilizela kwami. Yazi ngijabhile. Wathula nje baba. Mina mntasa anginamazwi kule nto yakho. Angimazi nje phela ukuthi umama ungenelwe yini. Angazi ngempela nje futhi. Ungakhali. Mhlawumbe unencazelo yale nto le. Yazi phela yena. Awayazi ukuthi baba bayamehlula. Nkosikazi, yini yenza ukuthi ungavumi ingane yami ukuthi ihambe iyogana bengilethele iy'nkomo? Cha baba, ukuthi uthulele ngeke zekwazi ukuyogana kwaMpanza. Yingoba yini nkosikazi? Angithi yini Cha baba, lokho ukuthi nje angahambe eyofuna abanye abafana kahle bagane baba, hhayi kwaMpanza baba. Ngoba yini? Cha baba, ngifuna nje ukuthi uyogana kwaMpanza. Uthulele. Uyazi wena iyodwa nje ukuthi kufuneka ngiyenze ku. Engathi ingavele Qala kancane baba. ufuna ukuthini kimi? Ufuna ukuthini? Sondela sizohlala lapha. Hey, awungiya uhlukane nami wena. Ngibizele ukwenzani? Kuyini kona lokho? Kuyini lokho? Mina nawe asikusebenzisi lento. Isivelaphi lento le? Yazi wena, into ebesihlanganisile mina nawe. Ngicabanga ukuthi iphelile manje. Sala uyinja kabi wena. Nkosikazi, usho ukuthi yonke le minyaka engaka lena uthule nemfihlo engaka. Cha baba, bengingathule bengingazutshela kanjani. Kodwa ngempela into engizoyenza kanjani le? Uyazi wena engathi ngavele ngu. Omkhulu umuntu womfana. Ufuna la? Ubekwa yini lapha? Ah, lento ingenzeki, ah, lento ingenzeki, lento ingenzeki. Awe, ngomntanami. Awe, awe. Hlala phansi mama. Yokumama into la mama inxa yakho mama. Noma ungalala inxa yakho mama uyibulele ingane yakho. Asibeke.